poison give. Ophela mina sengehlu. Dala bengitshela bethi intwana ishube. Emanje ngibafakela ipressure. Ilokithi go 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 go. Kungcono wela ngoba akekho umuntu ongaziyo. Nami kuyamancane nemali ayikho man. Kodwa ngcono ngicela endaweni e-right. Ekho uzongibona. Kodwa ngisuse la. Ayingeke mfethu. Aze ngalamba ngimncane mfethu. Ngaza kufundeki-ke manje ngengene lutho mfethu ngilamba kanje. Sekho ngisho umuntu oyedwa engimaziyo uzongithengela igwinya. Selaba emalini kona? 3 hayibo. Amagwinya 6 rand. Hey bezala la shit. I was eager. I was high as fuck, tweaking. Hayibo, engathi Mr. Fusek phela lo. Awusinge ngicela u5 angishayela u5 wakhe lo. Hey madoda. Hey. Manje igunya lakho vele nawe vele Lami igunya kaba mina sawu5 la ngizesha u5 la. awukho Vele kala mshoko. Uyadlala ke wena hawu ngithi angishayela u5 wona imali awuyitholi nekhaya. Ungazodlala wena ifusek babe. Nomjida mfethu. Nomjida sangaze ngishayisa u5 mahala. Angithi ngijoyela kabi mfethu ngasazi kahle uNSFAS mfethu. Sek mfethu. Urumza phela lo. Bathi kuya. Rumza! Aw rumza waba doda. Hey, kabi yami. Hamba seshe. Ungadla mina uthese kabi yami. Ngawu kahle kahle. Ufuna igwinya? Awu. Hayi alikho. Mfethu ngiyacela mfethu. Hayi. Incane leligunya leli. Lapho benginosisanda ukugcina. Cela ekhaya ngiphe imali nawe mfethu. Akodwa rumza mina ngimthandayo mfethu. Nami ngikhonzile kodwa hayi egunyeni ngithanda. Lincane legunya leli. Ngilambile mfethu. Awu liphelele. Yabona nje ukuthi lincane kanjani. Nawe zama ukusanda hayibo. Sasa imali anginayo nje imali mfethu I never. Khohlwa. Abantu bangicela u5 bangincisha, uyangincisha. Nonke nangincisha. Sesikahle igunya lincane nje sibabini. Hayi kahle. Cela ekhaya kini nawe bekuphi imali. Nawe bayancisha. Nawe bayancisha imali ekhaya. Wonke umuntu uyayibonela eThekwini baba. Nomuntu wahlula ukufaka 100 rand. Khohlwa. Abantu bangicela u5 bangincisha, uyangincisha. Nonke nangincisha. Umzazi bese ngigazi. Cela ekhaya kini bekufakela imali bekuphi. Awusekaze sejite encane kanje. Kwamina ngeke ngisuthelana. Awunayo indoda ngeke bona. Bona wenza. Hayi noma ngishaya ngaye ulithole. Zongatholi khona lokho ukuthi ngishayile. Hayi. Sek. Isebenza la. Sek lenja le. Ngizibona ngongipho mfethu Rumza. Lutho hayi egunyeni. Mama ulistaff. No, luthe la. Mfethu. Awuba bese mangabe unengane yakini bese sevarsity. Ngicela mfethu uyiphe noma 200 mfethu. Kubhlungu mfethu into enzeka lana mfethu. Yabona bese mangabe unengane yakini efunda e-university. Ungacabanga sonke isikhathi ukuthi mangabe uyiphi imali kunalawo uyiphosa khona. Usoku-investa nangawu-investa iy'ngane gcina sezenza izinto ey'ngekho right e-university ngenxa ukuthi y'funa imali. Uma usebenza ekhaya phosa imali okhona ukuyiphosa noma u-50 rand uyawenza umehluko. Indlala eseresi. U100 rand uyawenza umehluko bafethu. Ngiyanicela serious. Mina nje bese mase kuthi ngipha u500 manje. Wakithi. Action. Seven.